Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami ngoVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Sila esikulethela khona abaculi abazokhipha. Izotetela ke laphana intokazi laphana izinyane ledlamanzi. Izotetela iEP laphana enesihloko esithi yimi inkalakatha. Iqondanise nosuku ke laphana wengane zakwethu okumhla ka-19 December laphana ezophuma ngalo iCD lentokazi. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalo lo daba. Mawumusha ngiyacela ucindezele subscribe, cindezele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Uye wakumispa me pa,